Hayi, yabona manje usungimila, ungimila. Indaba ungijwayele kabi. Ngenzeni manje inkinga yakho? Yabona kodwa ukuthi usungigibele ekhanda Therity. Therity usungijwayela kabi. Ungimila and ngisenganele kuwena ke manje. Ima yini? Hayibo, yini? Ukhona impra wami. Ima. Hawu, inkinga manje bengqono kuhamba. Ngingaqoki ke mina ngingaqoki mina. Buka, lalela. Bengqono kuhamba ngijumpuzela manje ngingafaki lutho. Awuholi 350. Awuholi 350 yona kwathenga nobra. Uvalekile. Awuna indoda. Saxabene kwamanje. Mina ngina benki ngenzeni? Awukhoma ibra. Ima mizeni. Ima. Ngiyacela bande for today. Hayibo. Uzothenga kusasa. Ngicela ungikhumulele. Uvuke manje uhambe uyothola. Kade ungasibona isidingo sokuqoqa bra. Noma manje nakho indoda yakhe sithe qoko ayithenga ngani? Mawuthi uyawuthanda ibra ayithenga ngani? Khumula. Ima uright nje, uright. Uyahlanya wena. Uyahlanya labo. Mizeni, uright nje. Akubonakala ukuthi awufanga ngobra. Mina ngiyamanje ngcono ukuthi kube flat, uma sekuflat manje angeke ngibone kahle ogayi. Uyanqena ngiyothenga owakho. Anginqeni inkinga kwamanje ngabi nayo imali. Uhlezi wena ungenayo imali kodwa uhlezi futhi unayo imali. Uyaphiwa imali, uyayithola imali. Uyenzani? Ngidla nawe nje. Therity wondla abafana. Ngicokho umbram manje. Khipha. Habe. Badi lambo. Manje usuzuzu uyangisiza. Yeah, khipha. Usuzuzu uyangisiza ngogumule. Hawu. Khip. Habe nani badi. Yazi wena isigcino zokhoma phentami. Ungilimaza ingono. Ungalisa bani ngengono khipha. Ayi, nawe singazona ngathi ubrowsile, ubrow purple. Hey. Upho wakho obomvu. Habe we Valentine. Ulinge nje uphinde uthathe into zami. Okay, awusho umudele kanjani? Zibiza. Ngixolele yazanti. Uthi mangibuka ingqondo yami vele ingafunction. Kahle sijaje njani nihlelo umsebenzi walo? Uhlolo umsebenzi wami. Angithi wona lo menzo sijamele. Zibiza, awube serious for once empilweni yakho. Ngiyakuthembisa ngizoba serious. Xa uphinde futhi. Stay focused, please. Ngiyabona ukuthi ngwenza kahle umsebenzi wami. Futhi ngabe iplani lento ukuthi ngiwe. Awu uNkulunkulu eplane ukuthi ngibe seduze wakho masuku. Ingakho ngikwazile ukubamba. Okay, ngicela ukubuza Zibiza. Awu ngabuza noma yini. Hlezi ngi-ready. Okay, wathatha amagama amnandi. Ingqondo isuke ixhumane nenhliziyo bese umlomo ukhuluma okusuka ngaphakathi. Ngiyakuthanda yazi? Ngiyakuthanda nami. Kodwa futhi benginesicelo. Okay, ngilalela.
Sicela ungidlise khona uzothithizela wena impilo yami yonke. Angeke ngikwazi ukwenza lokho. Right ngalolu thando ngithanda ngalo. Kwami angidlisi uzosungibaya into sicelo. Wow. Love. Sweet. Uyangibula. Hawu. Yini kanti? Yini? Awusiboni isidingo sokuxolisa? Awuxolisi ngani kanti? Kwaphela into yenzile wrong. Awuxolisi ngani? Ayike uyozuxolisa shema Ndumbathi awutetele inkulu. Ndumbathi ngiyedwa. Yini? Xolisa. Uyathenga wena le ngubo le? Ubra wami wathengwa yimina. Ngeke ngiphuce ingubo ke. Ngithi ngiphucule ubra. Why ngimele uxolise mina? Phela wena wrong. Xolisa. Cha nawe wrong ukuthi ngiphuce into ngigqokile. Ekaba into. Ekaba. Wena usiswaba. Uma imali wena uyahamba ungishiye mina la. Uhamba uyodla imali yakho le kude la ngazi ubuza ungasenayo imali. Bese uqhamusa uzoqonto zami. Bese ucanga uzongiblackmail uyangiblackmaila phela wena. Yini nenze ngathi ubra uyabiza? Umalini bra? Uyazi umalini bra? Yazi ubra uthengwa kanye ngonyaka. Ngiyabona. Kufanele futhi lo wakho mhlawumbe u5 rand. Washo phela wena uqoka aba 150. Uyazi ubra biza kanjani? Awuxolisi ngani Theridi? Ngoba phela wrong. Awuxolisi ngani wena? Uxoliselani mina? Uxolisela ukuthi ngiphucile ubra ngugqoke iqala ngithi. Okabani? Uzozugqoka iqala nje obala. Cha wena ngijwayela nje lokwangempela futhi. Imali ungeke uzwenza uplan mhlawumbe ukuthi yabo ngithi ubra unale impahla ezu2 lezi ubuzongineza iphathe yodwa nawe ugqoke yodwa ke sishare as sisters. Manje masuthatha wonke singahlukaniselananga. Alright. Wena uyagula wena. Futhi uma bengakuboni manje bazokubona kudala. Awuhlehle futhi awuhlehle uyangishisa. Hayi. Yibo. Hayi ngeke kuyena. Uzobuka. Sobukisa mina futhi. Kade ungixelela ngobra khona ngithi. Kade ungixelela ukuthi angixolisi ngani sobukisa mina futhi. Mama. Uyayithanda lento yakho ukufika ubuka izinto lapho mase uthi uyangibukisa. Mase uyithengile into ungafuni sishare futhi. Yokwahle lokhu mangiyicefe lana. Hawu. Uyayifuna indaba noma uyifuni? Ngiyekela nendawo yakho. Okay.
ngathi ngicela ubhuti ukuthi uma wengane yakho ulahle ingane. Huh? Wathi ngiba? Ima. Akuyena ngifuna ukutshela ubhuti. Ima. Ha. Sho. Ena. Sithandaza Nkosi, ngicela ngithi 1 minute. What is this girl doing here now? Guys, njengoba sengishilo, uqade ubiza i-meeting, so ngicela wonke umuntu abe khona. Imali, qala mayelana nani leyo meeting? Imayelana namalungelo nokuphepha kwethu emphakathini. Siphephile yini maseduze waqada? Mancane Azandi. Khuleko sipho, Sophia. Bothi sofika ubala nani yini? Sukhohlwe yini uqeda wangithumba? Azandi sithando sami. Awukahle ngamaqhubu. Ngoba sengishilo khuleka Nkosi Sophia. Oh wow. Look what I've done, babe. Yachaza. Ayikhuleka mfethu. Zum-attenda manje. Hayi, ngiyaxolisa guys. Labantu bangishiya ngedwa. What's going on? Babe, ngiyaxolisa. Angibizi ngalo shit ngiyazi. Ngiyaxolisa kuyona le ndlela ocabanga ngayo. Hey, Ngiyaxolisa sithando sami. bona ngathi konto ufuna ichaza, ayikho into ozoyichaza la ngoba ngibone yonke into mina Facebook. Ku-Facebook, ubani basefaka Facebook manje? Ayikho into akuyona into okumele ihluphe ngayo leyo. Sithando sami, leya ngane leya, ngithe sengiyizala vele bisishonile, bisi-green. Bisi-green, ingane yami. Wena ngathi ngislima wena yasicika wena. Angithi uthi ngithini? Angithi uthi ngithini? Ima Nkosi yami, ima. Kabona wena wedwa. Ima. Mina mali ngizale seyishonile, mina sengibulale, bese ngibulale. Bese ngibulale mfethu. Phonse empuleni. Ngicabanga kanjani? Ngicabanga kanjani ngaphandle kwengane yami? Azandi maphela sikhuluma. Yini libhizi? Ufunani kumina? Azandi bengifuna ukuthi uma sikhuluma. Sikhulume ngani mhlambe? Azandi ngiyaxolisa lento yenzayo. Xolisa. Xolisa usiphikisana nento engiyishilo phakathi kwabantu nomxosela usikhetha uqadi over mina. Ngixolisela kona konke Azandi. Libhizi I'm your girlfriend. Kumsebenzi wakho ukuthi uhlezi esayidini lami. Ya ngiyakwazi lokho. Pho why ungakwenzanga? Ingoba bangasiboni isidingo somnqabo ukuthi semithingini. Oh wow. Ubona wangasibona isidingo sokuthi sinqabe kuye meetingini. Maybe Dosha was right about you. Udosho ungena manje kulento esikhuluma ngayo. Kasahluba wena ngempela. Ubani kanjani futhi manje? Ubani uqhamuso ohlanganisa abantu abakade bathandana. Osho lento kahle kahle semayelana nawo noDosho. Yazini ngidinga ispace ngoba manje ufuna uba ngedwa. How do I look? Hey Bob. Kwenzenjani manje? Cha. Ngibuza ukuthi ngibuye kanjani ngithe nje angiqhamuke ne-new style. Khona la ngithathe khona ke. Hawu. Manje uzokhomenta ngalento nami. Ngathi uyahlanya. Wathi ngiyahlanya. In fact, uyahlanya. Uzongimoshela imoto yami. Uzizwa njani nje ubhuti ungazi umbona? Ish. Ayikhuluma-ke indaba yazi. Bengithi ngiyombheka nami lapha ekamereni lakhe. Kodwa ngathi akaze afike yazi. Mana-ke.
Kwembhekane uqoya kanje? Shoot manje ngithe ngithi ngiphuma kuzilungisa yabo ukuthi ngiqoke kahle. Then Uqoya kahle ini? cha no. Wenze ngimuhle ngathi ngunani. Okay, bengisasho. Shoot manje. Yini manje? Shoot manje into eyenzakalayo. Lalela, yabona ke angikho nje emodini yokuhleka ngiyacela please ngiyacela. Yazi bese ngiphakela ubhudi ngale serious akazazi kahle and ngale kamereni lakhe ku-empty akakho umuntu and kuyakhomba usaqhaze kulale umuntu. Ngiworried serious. Bese kuba wena ke uzongistress. Yazi uyangistress serious uyangistress. Phekwa lezi stress enginazo. Manje ngibona ukuthi isimese kanjani? Bengicabanga yazi. Bengicabanga ukuthi uhambe uyokhumula lo. Ubuyisele ingubo yakho. Le yabona ingubo yakho oyithandayo nje empahleni zami. Uvela ugqoke yona. Yabona manje? Akabaleke ubani umfana wakho lo. Angavela baleke. Wena shem unomona. Yena into nginothise khona le unomona. Ngibona akho mina ngimuhle nginestyle. Wena uyabhora. Wena uyabhora. Amboshintsha. Yo. Asembeke mathanda indaba ukuthi namhlanje ngiphathele indaba ezimnandi. Awumeke. Ubuqadi nomJFF. Angazi ukuthi uhlangana naphi nalawo. Into engabe ungitshela yona wena ukuthi i-meeting ingasikhathi sini sobahlanganisile yena manje. Kadafi mina ngicabanga ukuthi ngabisaba khona le meeting. Hawu. Manje thina sesizwa ngayo. Yindaba ukuthi mina ngabisaba khona i-meeting. Kadafi sizamela ukuhlanganisa bonke abantu. Bonke abantu bayanqaba. Bathi bafunele ukuthi uzobahlanganisa nami. Shit. Ma. Mana sisatha lokho. Cha abanasizathu. Befike bebuza ukuthi bahostile. Mase ngibatshelile befike besabayi lapha. Okay, ngiyakuzwa. Manje usho azikho mhlawumbe indaba osizitshile ngalo muntu wabulala ingane. Noma kuthiwa ikhona, ngeke ngitshele lutho ngoba ngenza izinto ezenzisa abantu bengijikela. Hawu, bekujikele. Kanjani manje? Mina nathi ngiphostele ngave nge-account yami. Uqeda ama-comment angibuza, athi bengamsizi ngani ukuthi ngimshuka. Hayibo. Kumele sizowena futhi ukuthi alahle ingane. Bahlanya labantu lapha. Idili yami nami yokuthi sisebenzisane. Ngicabanga ukuthi iphelile. Sengihamba. Jaki. Cabanga ukuthi ngihamba uyala ngingawosho ukuthi phansi. Sindiyala. Usondele kuwena. Hayibo sengiyasondela manje. Hayi ukahlela wena. Abulala. Hayibo inkinga. Angithi behlanganisa umsebenzi. Hayi awukahlela wena. Oh, ufuna ngishintshe? Qala. Yakhohlwa ukuthi ngugosipha mina. Ngitshela bonke abantu bala intuzuma ukuthi wena bufuna ngikubeka. Yazi kodwa phela mina nawe singayikhaphula enhle kanjani. Mina sabusabantu. Wena futhi nda. Akuliningi ungijwayele.